nabantu teammate ami bemangele nje mangikora nje nami ungijabulisa ukushaya nje ngoba ngijula lokushaya ngidluleka kodwa namhlanje nambe ngimise ngokushaya ngibona bayavula ngashaya ke ngoba nenhlahla usila kwiposition right. Ngiyayibona imesha namhlanje ibinzima kakhulu. uNukovic noSayile athi begijima athi nizwana amandla kakhulu. Ya khona namhlanje bekunzima kakhulu thina into esizile ukuthi sibekezele singafuni ukuwa phansi bona bebesiplanele lathi besiplanele abona begijima ngempela ngoba nabo befuna ukuwina nathi sifuna ukuwina kwasho khona sihlahlele ngakuthini nathi kusizile ukuthi siphushe singadekeleli phansi yabo sizama ukuthi silwe yonke esizile ukuthi sibambisane. Kubaluleke kanjani ukuthi kwamamesha nje atight ukuthi niqhubeke nibekezele nazi ukuthi as a team niyayithemba ukuthi konke kuzokwenzeka? Ya into ebalekile egemini kanje strong si strong into esiza ukuthi thina sibe nomoya wodwa kungekho ohlukanayo uma i-team ihlangene like into engahluli ngoba lezo zinto ezovela kodwa ukuvela kwazi akusho ukuthi namele sife yonke esizile ukuthi sibe ndawonye sihlangane ukuze siyazi ukuthi siyayifuna into esiyifunayo. Ngicela ubuke lemva kwakho yababona abalandeli ngabajabulile. Ya ngiyabona abalandeli into engithanda kubona ngisho ngaba score kodwa bakhona ukuthi besupport ngabe kuqhubeke benze kanjalo siyayithanda abenzayo nathi ngesihlale ngaphandle kwabo sibonga kakhulu. Going forward kubaluleke kanjani ukuthi ithole izandla zenu kule trophy? Ya ukuya phambili kumele siqhubeke ngale gate siqale ngalo ngoba siqalile nje manje kumele siqhubeke siye ngale ndlela siqale ngayo singayeki ngoba sayiyeka mhlawumbe khona ongenzeka ushintsho ongenzeka kodwa masibambisane kanje hayi ngibona siqhubeke naye. Khona ozolwa nawe manje. Khona ozolwa nawe manje la izansi. Nangu coach uyakhala. Nangu coach uyakhala. Coach ngathi ufuna ukukhala yonke into right. Good goal is a good goal. I'm just saying congratulations, good goal, man. No, angike ngiyabona ukuthi ufuna uyo celebrate nama fans all the best.